sisibetshele nawugqoka ibhruku according to the Bible uyisifebe. And I don't apologize for it. Yes. Ubheka namhlanje amadoda lawa abafazi nabagqoka ibhruku ifashion. Manje indoda nakagqoka iroko bazoda umhlolo yenzani lento le. Mara wena umhlolo. Hallelujah. Amabhruku amtswipi bawajustifyile ebafazini bangabanguni bari indoda ifika ihajini igqoka iroko ihambe la ubhutsisi bazothi yasihlolela mara ungale wahlola lalela before kuyindoda kwawumfazi aningizwa before kuba nama-gay kwaba nama-lesbian yonke lento iqale ebafazini. You know why? Ngoba lithi iBhayibheli bayisitshe sibuthakathaka. That's why manje usathane ubafake kupulpit wabokodena watilindana ibandla. That's why umfazi nakashumayela esontweni lelo bandla lelo has a lesbian spirit awunyizwa. Ngoba lithi iBhayibheli ibandla it's a she, uNkulunkulu is a he. So if ibandla it's a she, uNkulunkulu is a he. Umfazi nakashumayela it's a she having intercourse, intimacy, spiritual with another she. It's a lesbian spirit esirula lebandla la umfazi upasta. Aningizwa.